Angithathe ithuba-ke ekuseni ngibingelele ndoda kaNkulunkulu Mr Nkwanyana, angibingelele abalaleli bakho bonke neMega Grace Nation egameni likaKristu Jesu Inkosi uMama Maphini, umntwana kaNkulunkulu. Siyabonga ke again ukuthola ithuba lokuxoxa ngale ndaba since sazi ukuthi sikwi-journey, the vows, where sikhuluma khona nabantu abakhona emshadweni, nabantu abazongena emshadweni, abantu abaku-relationship, abathi thina we are ready to make this thing ibe possible, ukuphumelelisa ifiso zethu zeminyaka eminingi sisamajina, sisacabanga, sisahlela. Now we just want to put all these things into practice. Ngiyathanda ke sibuke kakhulu i-topic yanamhlanje ethi daily vows. Ngifuna sikhulume kakhulu, mphathi, ngale ndaba yama vows and sikhulume under i-topic ethi the daily vows, ukuthi uma sishada kunezinto esizishoyo noma izinqumo esizithathayo noma izifungo esizenzayo ezisho ukuthi si committed noma sizoba committed kangakanani kwi-journey esiyiqalayo, since siyakhumbula ukuthi sisohambweni phela lana, kuyaqhutshekwa nje day in and day out. So ngifuna ukuthi asike siyenzeni lento yama vows kungabi into ye wedding day noma ye crowd lesuke siyimemile noma kube eyehlo, kodwa siyenze kube into esiyipracticeayo in daily basis emakhaya ethu, sithi lokhu esakusho kubonakale sikwenza, njengoba lithi iBhayibheli, owesilisa akamthande owesifazane, amthande engathi kukuye inkosi, amthande njengomzimba wakhe, mase lithi kulo wesifazane akathobe. Let us see this thing kwi-journey yethu yasemshadweni. Ngiyafuna ukuthi ene siyenze lento ibe possible. Ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi singakangeni kumshado sasinalokuthi ene, "Ey, mina njena mase ngishadile ungiyomthanda umkami, mina ngiyomthanda umnyeni wami." Let us see that in practical. Let us see abantu bethandana, because now into eyenzakalayo, umphathi, kuye kube ngazuthi ene uma ubona abantu bethandana kuthiwa, "Hayi, lo wesifazane umdlisile owesilisa," noma kuthiwe lesisa uyisithothotho khona, nama lezi zinto ezimbi ezikhulunywa abantu uma bebona abantu bethandana, ekufanele thina lezi zinto sazi ukuthi it's not true, azibonakali, especially kithi. We need to show lezi zinto ukuthi abantwana bethu babuke ukuthi mebebuka abazali babo, babuke abantu, uma kuthiwa, "This is my mom," she's very proud ukuthi amkhombe uma ebona indlela aphila ngayo nobaba wakhe noma umakoti nomnyeni wakhe. Asaboni manje ama couples ehamba kuma malls ebambeni izandla, omunye uhamba ngale ngakwisayidi la ka Clicks, omunye ahambe ngale ngakwisayidi la ka Pick n Pay, but both baya e-Woolworths. Ha, lento yokuthi ene ubafica abantu bebambeni izandla, beqhubisana itrolley, sekungazi ukuthi manje uma bengabonakala beyenza, there is something that is not right. So ngifuna ukuthi ke asiyibone le ndaba yokuthandana kwabantu each day, day in and day out. Sibabone nje ekhaya abantu bedlala, bekhuluma izinto ezama jokes, sibabona abantu bemotivateana, sibabona abantu bencomana. Hayi, abancomana abantu, umuntu mayegqokile nje akatshela ukuthi, "Wow, waze wamuhle. Wow, uyazi ngangakaze ngibone ukuthi lesiketi siyakufanela. Wow, lihle leli coat, yazi." Abancomana abantu, keep on saying amagama amahle, amagama amnandi, amagama motivator, because the minute ungakusho wena la endlini, people outside bazokusho, bakusho, mase ene kube ngazuthi ene uyindoda ngaphandle noma unkosikazi ngaphandle. Abancomana abantu, uma kunento umuntu ayenzile enhle, ngisho ephekile kamnandi, akatshele umuntu ukuthi, "Wow, saze sadla kamnandi, siyabonga. Awuphinde usiphekele kanje nangelinye ilanga." Azi umuntu ukuthi as a keep best of yourself, and you guys, whoever ke lo owumnyeni wakhe, recognize ukuthi upheka kahle, ukudla kuphekile kumnandi. Nawe wesifazane, uma enze kahle owesilisa noma umnyeni wakho, Tell him, tell him, umtshela ukuthi, oh hayi, bakhona bamnumzane ngaphandle, but wena you are the best man ever, angeke ngitshelekise ngisho nangawe. Kube njalo nje abantu, they must keep on doing this thing, ebaprotectana, abantu baprotectane. Ezinye izinto ekufanele singayibalekeli yilezi zinto ezenzekalayo zase zasemakamereni. Omunye umuntu uthola ukuthi unenkinga, asike reporta kuma families ethu ukuthi nangu umema unenkinga noma nangu umnyeni wami unenkinga, but uyamsupporta. Ezinye izinto zidinga nibone odokotela. Be brave enough to talk about it, ukuthi ngicabanga ukuthi kulento esibhekene nayo we need to see udokotela, and akube wena omsupportayo booking udokotela, hamba naye umsupport, because ezinye izinto azenzi ukuthi who she or he is a failure of performing do work, but ezinye izinto zihamba uthola ukuthi there are some sicknesses behind this thing, mese kungaperformeki kahle umsebenzi ekufanele angabe uyenzeka ekhaya. But you must show that sympathy and that support, uzwelane naye uma efila lese efile ngazi ukuthi he's not a good man or he's not a good woman. Be there to support, be there to advise, search the advice, search help, akubona ukuthi uyamsupport, uyazwelana naye, you always in his or her side. For today iloko nje bekukhona enhliziyweni yami, ukuthi let us practice the daily vows empilweni zethu, abantu bawubone umshado uphila, umkhazimulisa uNkulunkulu egameni likaJesu. God bless you all, amen. KZN loves what we do. Vuma FM.